Sanibonani. Cha, kunabantu abalokhu bengithega la ngevideo eyenziwe omunye umfowethu nje engimlandela kakhulu kumahlaya asuke weza lapha ka TikTok. Ungumunye wabantu engikholelwa ukuthi nje mangifuna ngirelaxele, ngifuna ukuyihlekela, kufuna ngibuke bona. Baningi ke nokho ekuthiwa uqhuba insha. Uyabona bafethu, masikhuluma ngokulapha, ngithi angimlungise lapha. Masikhuluma ngokulapha, sikhuluma ngesinye isigaba, sikhuluma ngomuntu osuke esenkingeni. Kuyadependa ukuthi umuntu ufune kanjani usizo. Uma ngabe umuntu ezofika esigodlweni ezofuna usizo, uyamprotecta, and leyo nto futhi uyigcina kweyenu nobabili because uze private. Umuntu uma efuna usizo kwi-social media, usizo abantu abazoletha kwi-social media alufani. Khona umuntu ongaletha usizo lokulapha through social media, khona ongenabo amandla okulapha ongaletha nje usizo lwe-moral support, omunye alethe usizo lwemali, omunye alethe usizo lokuyalela ukuthi nangu umuntu ongakusiza, omunye alethe usizo athi, "No, mina ngizoyisiza le." Bafethu, usizo uma ngabe sekuku public domain lusuke ingasa exist lento ethi isiguli nomelaphi, ayisa exist leyo. Ngiphendula uqhubinja lapha ngoba useze wayijuba, waphumela obala. And ima ukhumbula kahle ke, mangabe first time nje iphumela obala lo yabhuti loya, uyena owasho wathi lento iyilumbo, waze wayitanyaza futhi nangesandla yabo, ichaza esho futhi ethi ulindele usizo kunoma ubani ongaba nosizo, okusho ukuthi naye uyisusile lento ukuthi akube into azoyilungisa eceleni, ngoba ubeseyenze isikhathi eside, for 6 years ezama ukuyilungisa. Abantu bemthembisa bethi izolunga, ingalungi, bethi izolunga, ingalungi. Njengoba ke esekwi public domain, into yakhe isishintshile yaba ne public interest. Njengoba isine public interest, ila sengingena khona abantu abafana nathi. Sengithini mina? Sengithi mina, yes, usizo uzolithola. Angithi uyabona ke, qhube nje lapho wena usuthe ngithe mina lo muntu ngeke azalithola usizo. Ngithi mina, yes, usizo uzolithola, kodwa uzolithola kuphi usizo? Ngithi mina uzolithola esibhedlela, maselithola nakumi. Iliphi iqhaza mina engizolidlala? Elami iqhaza, ngiyacacisa, ngithi ngizolwa nalo moya owenza ukuthi bengabethi uyofuna usizo, lento imdirect kubantu abawrong. Esibhedlela bazo specialize ngani? Ngoku exercise abakwazi ukwenza, like ukwenza operation, into eqondile leyo. Sengithini mina? Sengithi izinyanga lento ingaphezulu kwazo. Angithi uyezwa ukuthi angigxeki inyanga? Angithi uyezwa ukuthi angisho ukuthi inyanga zisebenzi? Ngithi le sigaba esekufike kuyona lento isingaphezulu kwezinyanga. Usizo lalento ngeke asalithola ezinyangeni. Sengithi ke, uma kukhona inyanga ethi ingayilapha lento, isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi leyo nyanga inamandla. Ngokuthi inamandla leyo nyanga, sekumele senzeni thina? Sekumele siyivume. Ngithi mina, uma ingathi izoyilapha lento ibisiyayilapha, mina njengo King Bhaka ngeke ngiyivume ngomlomo kuphela. Ngizoyivuma uma isilaphile lento, ngize ngiphinde ngikhiphe nemali ewu-100,000 nginike leyo nyanga. Kodwa uma ingekho ephumela obala, umuntu elokhu ethi khona umuntu engimaziyo, khona umuntu engimaziyo, lento ayisekho about ukuthi khona umuntu engimaziyo. Isithi umuntu akaphumele public la simubone, bese enza ukuyicommitha kwi-South Africa ukuthi, "Bafethu, mina lo muntu ngiyakomlapha, South Africa, nginikeni yena." Maseke besho nabantu bethi, "Hayi, kulungile, ake uzame." Lento isiphethwa abantu kakhulu ngoba isisuke yaba sezandleni zabantu. Ngisho ngikucacisele lapho, qhubinja. Nakho ke qhubinja, ngizwile futhi uthi lo muntu, uma ngabe ngithi ngeke akuthola usizo, angangena engcupheni yokuyibulala. Lapho ke baba ushawe iskill sokwazi ukulalela. Angisho mina ukuthi ngeke alithole usizo, ngithi ngeke alithole usizo kwizinyanga, kodwa ngaluthola usizo ezibhedlela. Usuyabona ukuthi naye ngimdirector endaweni right. Ikhona vele lento eyokuthi bengabe unenkinga, kube khona abantu abazofuna ukuthi kuthulwe, kungakhulunywa, ukuze umuntu aqhubeke. Agule because mangathiwa manje, ngoba ngikuzwile futhi Qhubinja uthi kumele ngithule, mangathiwa ngenza imistake, ngiyakulalela, ngiyathula, noma iNingizimu Afrika iyathula, lo mfana uyogula inguna phakade ke lapho. Kanti bengabe sikhuluma, the more sikhuluma siyazikhomitha phela nathi ukuthi sithi lo muntu uzosizakala kanjani. Next time mfowethu, since uwumuntu oyi-influencer noma oyi-comedian, qinisekisa ukuthi uthola wonke ama-facts right, noma uyaqonda uyibuka yonke ivideo yomuntu ayenzile, ukuze uthole ukuthi bengabe wena usuyistitcha noma usukhomenta ngayo, ukhomenta entweni oyizwile yangena la iyaphuma la, hayi entweni ezongena la iphume la. Stitcha into ngoba sewune sure ukuthi lo muntu okhulumayo uthini. So njengamanje bhuti wami, wena yonke inkulumo oyishoyo iyanhlanhlatha. Ngeke mina ngime la ngithi umuntu ngeke akuthola usizo la emhlabeni. Mfethu, izwa ngami, ayikho into engenzeki. Into eyenzakalayo kuphela ilevel yomuntu nomqondo womuntu, sekumele mayisiphelile yaloyo ibe ngaphezulu. King Bhaka, yini uprefer ibhedlela ekubeni zikhona izinyanga? Angithi ngithi ayiphumele obala. Khumbula phela ukuthi ibhedlela zike zasenzani bafethu. Kuke kwaba khona iCovid-19. Ithe mayifika iCovid-19, COVID-19 baba, ama instructions ayethathwa kwi-World Health Organization, iWHO, lokwakuthiwa khona abantu abahlala endlini because ivirus iyanyuka, because iyanyuka and because i-COVID-19 iyanyuka. Ngisho izinyanga, mawukhumbula kahle, zazinga recognizewa nhlobo ngesikhathi se-COVID-19. Nazo zayihlela endlini zivalelwe, uyabona, zayingakwazi ukwenza lutho. Kwakade kwenzakala ngesikhathi lesiyana, zazivalelwe, kwakusebenza abantu abasebenza kuhulumeni nabantu ababeba nama permit esikhashana. Mawucabanga indaba umhlaba wonke or iningizimu yonke ingazange izisho ukuthi hayi ake kuqhamuka inyanga ezoyilapha lento ye COVID-19, yabo, ingoba ilevel yabo bafethu ihamba ihambe ibe nesigaba ephela kusona. So la asingakhulumi mfethu ngokuzenza engazuthi umuntu uyamcabangela, kodwa umuntu ubudlala ngaye. Uma uthi abantu abaqhamuka nama ideas abathule, uma uthi umuntu oqhamuka nento ethi ngingakhipha 100,000 umuntu asizakale, uma ukuqhamuka, uma ngithi mina lo muntu ngingathi akaye esibhedlela, ngizolwa nemimoya edala lento, esibhedlela benze operation, bese uthi akuthulwe lapho, kanti wena iluphi usizo olufunayo? Because lolo olufunayo ngeke lisalunga, lisalunga ngokugcaba, ngeke lisalunga ngokuthatha imithi uyihlanganise. Ukwenzile bafowethu lokho, ukwenzile, hayi ukuthi akakwenzanga, ukwenzile for 6 years. Into angayenzanga kulo 6 years ukuthi operation akayenzanga kulo 6 years, sekusele yona ioperation, nakhona futhi a-operate ama specialist. So bafowethu, ngiyakucela lapho Qhubinja la ukhona mfethu, i-content yakho oyenzayo ngezinye izikhathi imnandi, siyayilalela nathi, siyayibukela futhi, kodwa kwesinye isikhathi ulalelisisa ukuthi umuntu uthini. Ngeke mina ngithi umuntu ngeke akuthola usizo, and as a result lo muntu la ekhona nale team ahamba naye bajabulile ukuthi at least khona abantu abakhuluma into ephilayo. Uaware mfethu ukuthi bengabe eya enyangeni, bengabe uthi wena kayinyangeni, inyanga isawomlibazisa, kunabantu engeke bakwazi ukufaka isandla ngokukhululeka because ziyaziwa inyanga ukuthi zamaqola. Kodwa uyazi bengabe yesibhedlela, uaware ukuthi even uprima uma ngabe imthinta lento anga-respond to i-call, uaware ukuthi uMEC nama ministers, uaware ukuthi upresident angangenelela, uaware ukuthi ilokhuzana umhlaba ungagcina ungenelela uma ngabe kodwa izotreatwa professional lento. Asingayibuki ngomqondo omncane nangomqondo ophelayo, asivuli. Uaware ukuthi ama TV afana njengo newsroom bangangenelela befuna ukwenza ifollow up ukuthi khamba kanjani. The moment ngena ama TV, uaware ukuthi lento iyenza lisheshe usizo lomfana, and usizo lomfana aware ukuthi ekugcineni vele luyotholakala, kodwa luyotholakala khona esibhedlela. My brother, asingabuki into ewala, asingacabangeli abangani beni abazinyanga. Lento ingaphezulu kwabo. Angisho ukuthi abalaphi, ngithi ingaphezulu kwabo, kodwa makhona wena othi angayilapha, mveze leyo muntu, si anikezwe ithuba.